Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Sengizamile ukwenza umdwebo nje esosebenza ngawo kulesibalo sethu. Yiso futhi isibalo sethu sizama ukubheka ini ama-rates ethu. Manje uyabona ukuthi sinesindizane nje isincanyana. Sizobiza nge-owl, isikhukhukazi. Sibe nelambu. Ncese ngibhalile u-owl laphaya. Sengicabanga isikhukhukazi inkukhu ukuthi hayibo. Inkukhu ayindisi phezulu yakwamalambu. Ngikhuluma ngesikhova. Nasi-ke isikhova sethu engisidwebile la esincanyana. I-owl, isikhova. Naligundane la ezansi. Isikhova sethu sifuna ukwehla sifike laphansi kwigundane lethu ngesikhulu isivinini. Nali ilambu lethu leli likhanyisayo. Khona sikuphiwe ukuthi ilambu lethu lu-20 feet. Nyezu 15 uma ngokubala. Sona isikhova sethu sesila ku-15 feet. Phambi kokuba sifike kwigundane lethu. Isikhala esisuka kwigundane nakwilambu u-10 feet. Ngiphinde futhi ngibhale sikuphiwe. Sifuna ukufika ezansi le ekugcineni kwa-20 feet isikhova sethu lesu ukuze sinzenjani sithole igundane. Uyabuza ukuthi-ke lapha ilokhuzana njengoba isikhova sethu sifuna ukufika lapha ezansi sihamba ngokukhulu kangakanani ishedo babuza ngani isithunzi. Ishedo yasoke lesikhova sethu isithunzi sayo sigijima kangakanani ke njengoba naso isikhova sethu sehla senzansi. Khumbula ukuthi sinelambu uma kunokukhanya ebumnyameni kuzoba khona isikhova. Uyabona ukuthi kunokukhanya mhlawumbe kwelanga endaweni ethize kuba khona ilokhuzana ishedo yakho isithunzi sakhe sikulandelayo. Naso-ke isikhova sethu silandelwa isithunzi sayo. Yabuzwa ukuthi manje sigijima kangakanani isithunzi salesikhova sethu. Ngizama ukudweba futhi ngale eceleni mhlawumbe sengisusile isikhova sethu ukuthi kuhleke esinako nje ukuphelele noma okungangelambu u-20 foot. Isikhova sesifike ku-15 foot. Yabona nje bangehla kanje. Siya isithunzi la ngifaka khona ichashazi sesikhova. Nasi isithunzi sesikhova okuhlukanisa igundane phansi nesikhova sethu sibambe lapha kubani ku-10 feet. Kodwa isithunzi sesikhova sethu nasiya le eceleni. Ngakho ngabe sengivulela mhlambe lo mugqa wesikhova la sikhona sifika ku-15 feet. Ngithi ngisivulela ngo-Y njengoba ngivulile lapha. Base ngithi ngapha ngezansi ngithi ngivulela ngo-X. Siboneke ngizothi dx wami enzansi uthi ubone usufunayo. Uba wami uwona lo ngizothi equal kukona lokho esikufunayo kwa-dy no-ot wami. Sifuna u-x ngapha njengoba ngisekela nangale sifuna ukwazana nobani no-y ukuthi kanti lesikhova sigijima ngasiphi isivinini kodwa hayi sona isikhova sifuna isithunzi sesikhova ukuthi sigijima ngasiphi isivinini. Phela lesikhova yasibona sijaha ukufinyelela le phansi sithole igundane. Asibone kuma sivulela ngapha uma sisikubambisa ngani indatshana yethu lesisidwebele sayikhipha njenge-triangle. Uma sivulele kanjalo ke sithola ukuthi siyathola ama-right angle phakathi o-90 degrees bethu abaphakathi sibatholile. Siqhubeke njengoba sithi x is equal divided by y. Sithi x plus 10 divided by 20. U-10 waka 10 feet no 20 waka 20 feet. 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 20 waka
siqhubeke u20 20y nangapha sithi 20y sifuna ukuvula ithuba lokususana sivule nethuba lokuthi sandise sizoba no20x y wethu basusene usubani manje sino 10x ulapha u10 plus 10 x plus 10 u20 basusana okusipha x plus y xy plus 10y yabona sikhona la siyakhona ke manje sino 20x equal xy plus 10y okusipha bani singehlisa u10 x wethu sibize ngo10 dx 10 dt ngezansi sisekele lokhu ngoba siwazi vele u-x no-y wethu ukuthi umele bani ungangubani manje dx no dt wethu y plus x dy uthi njengoba lo 10y wethu sizomisa kanjani manje lo ngusekele nanku sizomisa njengoba unjalo u10 wethu u-y wethu wona ke sesobe siguqula ke sithi ke dy dt ukusipha bani singasekela dx wethu nangomunye dx y uzimele hamba wodwa now dy uma sisekela kanje sithola ukuthi uba ngoba uma weqisa ngale u-dx lo munye bazosusana nalabo abanye abangale nangapha yabona ukuthi kuno dy uma kukhona weqayo kuzoba khona ukususana okwenza ukuthi kucace ukuthi ngathi impendulo sesiyayithola ngempela noma uthi ngisekele la khombisa ukuthi kona okubalekile ukusikhiphele impendulo uma besusene ko dx phinde kuno yx besusene ke kusipha bani lokho njengoba ngibhala nje la ngezansi u20x wami equal x15 u-xy wami sesobiza kanjani plus 10 times 15 u-y wami ngithi siubambise ku15 15 ubani yilo 15 la isikhova sikhona sino 20x equal 15x plus 150 150 yethu uqhamuka ku10 times 15 sibe no 5x minus 150 x 30 feet kusikhiphela bani kusikhiphela u30 feet usisiza phike ekutholeni u30 feet wethu kusiza ekwazini ke manje ukuthi isithunzi lesi sigijima ngubani njengoba isikhova sihamba ngesikhulu isivinini sona usho isithunzi singabi so15 so30 feet njalo yabona ukuthi isikhova sime ku15 feet isithunzi siku30 feet okusho ukuthi la sikhona isikhova kuba phindeka kabili uma usufika kuphi kwisithunzi sala kukhona sino 20 dr njengoba singaqala sifune sibhale futhi kuze impendulo yethu icaca ngconywana equal dx times sibe no 15 plus 30 sino times minus 20 times minus 20 plus 10 times minus 20 futhi ukusipha u20 bese bese 20 eku 20 sino 5 udx no 15 wethu nje basusekela ndawonye uzosikhiphela bani siba uma sihlanganisa u30 times 20
sipho minus 600 ngale sino minus 200 sibe no 800 o negative okwamanje ukusho ukuthi dx wethu singathi umele kuba minus 160 feet uma ubala ngemzuzu isivinini sesithunzi sesikhova esijaha igundane 160 feet negative ngoba yabona ukuthi kuya ngale ku-x bamncane 160 feet ngemzuzu